NgokukaMathewu 26. Kwathi uJesu eseqedile onke lawo mazwi, wathi kubafundi bakhe, "Niyazi ukuthi emva kwezinsuku ezimbili kuyiPhasika, iNdodana yoMuntu iza kukhashelwa ukuba ibethelwe esiphambanweni." Khona kwabuthana abaphristi abakhulu namalunga esizwe egcekeni lomphristi omkhulu othiwa uKayafasi. Bacebisana ukuba bambambe uJesu ngobuqili bambulale. Kepha bathi, "Makungabi ngomkhosi, funa kube khona isiyaluyalu esizweni." Kuthe uJesu eseBethaniya endlini kaSimoni owayenochoko, kwafika kuye owesifazane ephethe umfuma we-alabaste wamafutha anenani elikhulu, wawathela ekhanda lakhe ehlezi ekudleni. Kepha abafundi bakhe bebona lokho bathukuthela, bathi, "Kwenzelwani lokho kuchithana? Ngokuba lokho ngakuthengisiwe ngokukhulu, kwaphiwa abampofu." Kepha uJesu ekwazi lokho wathi kubo, "Nimhluphelani owesifazane na? Ngokuba usebenzile umsebenzi omuhle kimi, ngokuba abampofu ninabo njalo, kepha mina aninami njalo. Ngokuba lapho ethela lawo mafutha emzimbeni wami, ukwenzele ukungilungisela ukumbelo. Ngiqinisile ngithi kini, nomaphi lapho liyakushunyayelwa khona leli vangeli ezweni lonke, kuyakukhulunywa nangalokho akwenzileyo, kube yisikhumbuzo ngaye." Khona kwasuka omunye wabayi-12 othiwa uJuda Iskariyote, waya kubaphristi abakhulu, wathi, "Niyakunginikani, ngimkhaphele kini na?" Base bemnika izinhlamvu zesiliva ezingama-30. Kusukela lapho wafuna ithuba lokumkhaphela. Kepha ngosuku lokuqala lwesinkwa esingenamvubelo abafundi beza kuJesu, bathi, "Uthanda ukuba sikulungiselephi ukuba udle iPhasika na?" Wathi, "Hambani niye emzini kumuntu othile, nithi kuye, uthi umfundisi, isikhathi sami siseduze, ngizakwenza iPhasika kwakho kanye nabafundi bami." Abafundi benza-ke njengokuba uJesu ebayalile, balungisa iPhasika. Kwathi sekuhlwile, wayehlezi ekudleni nabafundi abayi-12. Besadla, wathi, "Ngiqinisile ngithi kini, omunye kini uza kungikhaphela." Badabuka kakhulu, baqala ukusho kuye, kwaba yilowo nalowo, ukuthi, "Kungaba yimi, Nkosi na?" Kepha waphendula wathi, "Ofake isandla kanye nami esitsheni nguyena oza kungikhaphela. INdodana yoMuntu iyamuka kambe njengokulotshiwe ngayo, kepha maye kulowo muntu iNdodana yoMuntu ekhashelwa ngaye. Ngakukuhle kulowo muntu ukuba kazalwanga." Wayesephendula uJuda omkhaphelayo, wathi, "Kungaba yimi, Rabi na?" Wathi kuye, "Usho khona." Besadla, uJesu wathabatha isinkwa, wasibusisa, wasihlephula, wanika abafundi bakhe, wathi, "Thabathani nidle, lokhu kungumzimba wami." Wayesethabatha isitsha, wabonga, wabanika, wathi, "Phuzani nonke kuso, ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono. Kepha ngithi kini, kusukela manje angisayikuphuza kulesi sithelo somvini, kuze kufike lolo suku engiyakusiphuza ngalo nani sisisha embusweni kaBaba." Kwathi sebehlabelele igama lokubonga, baphuma, baya entabeni yeminqumo. Khona uJesu wathi kubo, "Nina nonke niza kukhubeka ngami ngalobu busuku, ngokuba kulotshiwe ukuthi, ngiyakushaya umalusi, izimvu zomhlambi zihlakazeke, kodwa emva kokuvuswa kwami ngiyakunandulela ukuya eGalile." UPetru waphendula, wathi kuye, "Noma bonke beyakukhubeka ngawe, mina angisoze ngakhubeka." UJesu wathi kuye, "Ngiqinisile ngithi kuwe, ngalobu busuku, lingakakhali iqhude, uza kungiphika kathathu." UPetru wayesethi kuye, "Noma ngingaze ngife nawe, angisoze ngakuphika." Basho njalo nabafundi bonke. Khona uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane, wathi kubafundi, "Hlalani lapha, ngisaya kukhuleka laphaya." Wathatha uPetru namadodana amabili kaZebedewu, waqala ukuba nomunyu nosizi. Khona wathi kubo, "Umphefumulo wami ulusizi kakhulu kuze kube sekufeni, hlalani lapha, nilinde kanye nami." Waqhubeka ingxosana, wawa ngobuso bakhe, wakhuleka wathi, "Baba, uma kungenzeka, akudlule kimi lesi sitsha, nokho kungabi njengokuba ngithanda mina, kodwa njengokuba uthanda wena." Wayeseza kubafundi, wabafumana belele, wathi kuPetru, "Kanti beningelinde nami ihora libe linye na? Lindani, nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni, umoya uyavuma, kepha inyama ibuthakathaka." Wabuye waya ngokwesibili, wakhuleka wathi,
"Baba, uma lesi sitsha singedlule kimi ngingasiphuzanga, mayenziwe intando yakho." Esebuya futhi wabafumana belele, ngokuba amehlo abo ayenzima. Wabuye wabashiya, waya wakhuleka ngokwesithathu esho futhi lona lelo zwi. Khona wafika kubafundi, wathi kubo, "Nisalele namanje niphumula, bhekani, ihora selisondele, indodana yomuntu isiyakhashelwa ezandleni zezoni. Sukumani sihambe, bhekani, ongikhaphelayo usesondele." Esakhuluma, bheka, kwafika uJuda, omunye wabayi-12, enesixuku esikhulu sinezinkemba nezinduku, sivela kubapristi abakhulu namalunga esizwe. Kepha omkhaphelayo wayebanike isiboniso sokuthi, "Lowo engiyakumanga nguye, mbambeni yena." Wafika masinyane kuJesu, wathi, "Rabi," wamanga. UJesu wayesethi kuye, "Mngane, ubabeleni na?" Khona basondela, babeka izandla kuJesu, bambamba. Bheka, omunye kwababe noJesu welula isandla, wahosha inkemba yakhe, wayigenca inceku yompristi omkhulu, wayinquma indlebe. UJesu wayesethi kuye, "Buyisela inkemba yakho endaweni yayo, ngokuba bonke abaphatha inkemba bayakubhubha ngenkemba. Ingabe uthi ngingecele kuBaba angithumele manje amalegiyona ezingelosi adlula 12 na? Pho-ke ingagcwaliseka kanjani imibhalo yokuthi kumelwe ukuba kube njalo na?" Ngaleso sikhathi uJesu wathi ezixukwini, "Niphumile kungathi nize kumphangi, niphethe izinkemba nezinduku ukungibamba na? Bengihlezi ethempelini imihla ngemihla ngifundisa, anangibamba? Kepha konke lokho kwenzekile ukuba kugcwaliseke imibhalo yabaprofethi." Khona bonke abafundi bamshiya, babaleka. Ababembambile uJesu bamusa kuKayafase umpristi omkhulu, lapho kwakubuthene khona ababhali namalunga. Kepha uPetru wamlandela ekude kwaze kwaba segcekeni lompristi omkhulu, wangena phakathi, wahlala phansi nezikhonzi ukuba abone isigcino. Abapristi abakhulu nomphakathi wonke bafuna ubufakazi bamanga ngoJesu, ukuze bambulale, kepha ababufumananga, nakuba kwafika ofakazi abaningi bamanga. Kodwa kamuva kwavela ababili, bathi, "Lo wathi, nginamandla okudiliza ithempeli likaNkulunkulu, ngibuye ngilakhe ngezinsuku ezintathu." Kwase kusukuma umpristi omkhulu, wathi kuye, "Awuphenduli lutho na? Kuyini abakufakaza ngawe laba na?" Kepha uJesu wathula. Wayesethi kuye umpristi omkhulu, "Ngikufungisa uNkulunkulu ophilayo ukuba usitshele uma unguKristu, indodana kaNkulunkulu." UJesu wayesethi kuye, "Usho khona. Nokho ngithi kini, kusukela manje niyakubona indodana yomuntu ihlezi ngakwesokunene samandla, iza emafwini ezulu." Khona umpristi omkhulu wakhebhula izingubo zakhe, wathi, "Usehlambalazile, sisaswelelani ofakazi na? Bheka, kalokhu nikuzwile ukuhlambalaza kwakhe. Nithini na?" Kepha baphendula bathi, "Ufanele ukufa." Base bemkhafulela ngamathe ebusweni, bamdushuza, kepha abanye bamukula, bathi, "Siprofethele, Kristu, ngubani okushayileyo na?" Kepha uPetru wayehlezi ngaphandle egcekeni, kweza kuye intombazana, yathi, "Nawe ubunoJesu waseGalile." Kodwa waphika phambi kwabo bonke, wathi, "Angikwazi lokhu okushoyo." Kwathi esephumele esangweni, enye intombazana yambona, yathi kwababe lapho, "Lona ubenoJesu waseNazaretha." Waphika futhi ngokufunga, wathi, "Angimazi lowo muntu." Emva kwesikhashana ababemi khona basondela, bathi kuPetru, "Nempela nawe ungomunye wabo, ngokuba nokukhuluma kwakho kuyakudalula." Khona waqala ukuthuka nokufunga, wathi, "Angimazi lowo muntu." Masinyane laselikhala iqhude. UPetru wayesekhumbula izwi likaJesu abelishilo lokuthi, "Iqhude lingakakhali, uza kungiphika kathathu." Waphumela phandle, wakhala kamunye.